Umsebenzi mina. Ingoba nezingane ziyafila. Ngizosebenza emini nasebusuku. Ngibona ukumamatheka kwazo. Anginandaba bathina abantu. Gijimela ikusasa lazo. Angikhethi umsebenzi mina. Ingoba nezingane ziyaphila. Bake ngakhala ngedwa ebusuku. Ngizibuza ukuthi ngizophumelela nini. Kodwa lapho ngibona izingane zami, thola amandla okuqhubeka. Nkulunkulu ngibusise, ngihambe ngale ndlela. Yasebenza ngenhliziyo.